ibingavumi. Then missing a local out to the break. Yakubula kuqala kusashusha labafundi babona wawuma kanje. Sashitshe sinje. Yeah, umuntu sekhozini la madoda. Angihambi ngedwa ngiphethe uMabalengwe nangu. Wey. Ngiphethe uMabalengwe. Samba nayo Mabalengwe la okhozini FM. Yeah, sidawonye noMabalengwe ngiphethe umkhulu la. Yeah, sizokhombisa la ukuthi bengabe kusizwa abantu ngaphandle basuke besizwa kodwa mase sihlangene siyazwana phela asikwazi ukuxabana ngoba izinto esisuke siyifaka emzini womuntu ufuna mayihlangana sikwazi ukuzwana. Sihlangane phezulu. Ngoba bengabe singazwani thina, besingazwani thina. Uyacabanga ngabe besingazwani afike uMabalengwe afaka intelezi ngifike ngifaka intelezi asizwani izolo intelezi yethu kanti basizwana ngeke izilo intelezi. Iyozwana. Ngoba nibona sokhozini. Yeah. Number 2 up on the back. Yes. Is a cousin. La tuma phakathi sakhiya ngengoma noma kanjani emsakazweni ukhozi FM konakele sihlezi noma kanjani ezo lapha sihlezi no King Boy kanjalo noMabalengwe lapha basinikeza ke ingoma zabo 55 sebisinikeze 33 kusele manje 22 yamanje sek number 2 lapha ke ensizwa lapha ke uKing Bhaka uthini la number 2 uyabona ke manje senginquma kokugcina ngci manje ngoba sengidonsa insizwa yaphansi lapha eMandaba ithi bengidrive uMercedes imoto ehle kakhulu madoda ngabona intombi emhlophe ngavele lokuyibamba ngacela uthando thank God yavele yanginika wawucabanga sengiqhamuka ngehla kuMercedes ngihamba kanje ngicela uthando yavele yanginika kangidedele mfethu le ngoma ngizwe ngaphakathi ngoba ishawa insizwa ephethe jikelele makukhunya ngomculo kaMaskandi ngoba hayi ke yusebenzele lensizwa umcomaskandi isibekile ebalazweni madoda madoda kodwa khuzani mfokapungose ungenzani madoda ngathi wawusho kumina sengidrive uMercedes sengibona intombi emhlophe eqaya vele yakunika yamuza uMabalengwe uthi vele ngaba no yellow ball Mabalengwe ukhulume kanti vele uma thandeza imhlophe vele kwawena ayo kuphola khusana Sukan madoda ukhuzana kwaMpungose eMandaba sukan madoda ngiyakutshela wena ngavele ngamnika number 2 ingoma ekhethe noma kanjani uKing Bhaka emsakazweni ukhozi iyafamba zahlanga holoko zabakhethiwe zikhethe abakhethiwe sukan madoda ukhethi sibingelela ukhethiwe nje bonke bakhona nokhethani nokhetha kwala we madoda kwabuzo ngayela ngekudala khona namhlanje njengamanje sigijime siye ngapha manje kuMabalengwe sizwe ukuthi uthini ke number 2 Mabalengwe mfowethu uthini number 2 wakho
Wefowethu lalela. Mfowethu uthini wena bathu? Le ndaba ayigcini ngentombi. Iphelele emendweni la iphelela. Awu suka ndoda. Don't ugatsheni lalela. Hey. Ayokhuluma ngomendo nje ukuthi kwenziwa njani. Kwenziwa njani emendweni? Kwenziwa njani emendweni wentombi? Suka madoda. Uyiphathe kahle emendweni ungazikhophi ingane. Intombi emhlophe drive Mercedes. Kubuka Mabalengwe. Usubona intombi emhlophe. Ngizwa kahle. Ngiyeza Mabalengwe. Sisaphongolo noma kanjani madoda? Hey bafowethu emendweni ugatsheni. I never say never. Yes. As far as I find ngeke idanselayo niyayizwa ukuthi ibhora kanje ingoma kamabale uyayidansa buka ingoma yakhe hayi bimnandi faka ugadla faka into ebalekile message ukulotsholwa into ebalekile ukuthi bayidlala ingoma ukwazi yabona le iyabekezelela indoda mntana ungalenzi iphutha ungasifakele amacala ungasifakele inkinga singakuboshiya lapha ke ekhaya lakho elisha olikhethile ngokulandela inhliziyo yakho ebese sithola sesenkingeni manje ukuhlala ngaphansi kwehlahla ekuthiwa ke sekunegca manje kakhulunywa imakoti usonile emendweni uyiphatha kahle suka madoda ugatsheni ophongolo ngiyakutshela wena ngizobe ngikhona lapha ophongolo lapha ke ngolwe epeni ngomsomluko kube konakala kakhulu lapha kunikelwa ngecrash kukhona nezikhulu nabaculi nje bahlukahlukene sebesikhona sizojabulela ubuhle uzobe uqhubeka lapha ke ophongolo kodwa manje ke ngisho ukuthi kudala silangazelela ukubuyela ezintweni esizithandayo ongenani kulokho ke esikujwayele siye ke emakonsertini omculo kanye nasezinkundleni zemidlalo siyokweseka phela amaqembu ethu ebhola esiwathandayo
kube ukuvakasha nokubona ke indawo ezintsha kanti ukuthola ke umgomo we-COVID-19 isinyathelo sokuqala ke sokusondela ezintweni ebese ezisiphuthele kanti ke ukugoma indlela ebaluleke kakhulu yokuzivikela eguleni okunzima ukulaliswa esibhedlela noma ke nje ekufeni uma kwenzeka sitheleleka ngegciwane le-corona. Bonke abantu abaneminyaka ke abayishumi nambili nangaphezulu noma ke abasagonywa bayanxusa ke ukuthi bathole ke umgomo endaweni esondelene nabo. Lo myalezo ulethelwa ke uhulumeni wesifundazwe sase-Gauteng sikhulisa eGauteng sindawonye emsakazweni cause iyafam konakele njengamanje isikhathi imzuzu emihlanu koshana noma kanjani lapha ke ihora le-12 siya ku number 1 ka-King Bhaka number 1 King Bhaka number 1 King Bhaka wenze njani is number 1 is hey kwenzakalani? Hayi njengamanje ke BK sesikhombisa abantu ukuthi sibathanda kanjani sibalethela into abayithandayo nabo uyabona ngilongo ngisho njalo ngithi bafethu kufuneka simhloniphe abantu besifazane funa sikwazi ukuba appreciate ngoba indoda inhloko indoda iyona ekufuze kahle ikwazi ukufaka umuntu wesifazane endleleni umuntu wesifazane bephuma endleleni kusuke kuyi mistake yendoda leyo njengamanje ngizobiza umfana ongitshela kamnandi lento uthi musu kuhlula kunqoma mangigqoke kahle ngappreciate bengabe ngigezile ngappreciate buka manje base bangincoma endleleni ngingome ngaphandle lalela njengoba unganqomi wena bayangisaba wena abanye abantu la ngaphandle khuphula amasokisi into encane le arr Izo nareza 2 minutes ngiyelisa ngala ukuthola la ngiyazama Yabuzu King Bhaka Kopola BK ratata konakele into zokusakaza nokhosi wala uyabona ngapha mfethu King Bhaka ufaka sakhe konakele ngaphela manje umjonso kiyona kubona kana ke iyona bholi lethu ngile nesiphathelene manje content emsakaze nokhosi yafam konakele isikhathani empeleni isikhathi siwushevu isikhathi siwusathane bafowethu hayi ngeke ngiyakutshela wena njengoba uze ingoma emnandi lapho ke onombolo 1 ekhetho wena ke uKing Bhaka so khumbula uKing Bhaka ukuthi ubekhethe kamnandi lapho ke number 5 because emagcoka never say never number 4 Thuma kahle asifani siyafanelana bese kuthi number 3 kube igcoka melisha isimolomolo samadoda kanti ukhuzani be number 2 ethi ngavele ngamnika number 1 wakhe beku lapha ke ingoma ezwa njengamanje unto encane ethi bayangisabawela abanye njengamanje Mabalengwe number 1 ithini ingoma yakho Mabalengwe konakele manje mfethu konakele manje mfethu lalela ngikutshele uyabona ngikutshela inkinga uyasho ukuthi bekuhlangene ingwele ngonyama la zidudulana ngempela behlangene impela ingwele ngonyama sihlangene impela idudulana impela uthi ngiphathe kahle bayangisaba wena ngiyabuya ngithi mina phela akakwazi ukuphatha kahle umuntu emgaqweni akakwazi ukuphatha kahle umuntu emgaqweni esitradini bazomthatha abanye kanti lo muntu othi akuphathe kahle unjani yena ukhethe kanjani awusukume mngami bakubone wazamzukulu azizweni
Never want to support yourself because in your family 1 minute to 12 o'clock. Simge nyama fe tutando ngizinika zona ku Twitter siyabona kanjalo nakuma WhatsApp lapha ke inombolo yethu 0716136667 siyabonga kakhulu incozo bengasebenzi kahle angazi ubani owinile phakathi kwabantu babili kodwa mina ngithi bobabili bawinile labanye beyinkinga number 1 umzukulu kwenzeka inhlekelo ekhosini bese kumele kufoto ukuthi ubani owinile jikelele kwavele kwenzeka indlela bathi bayavota abantu angideneli ngeke sijale ikama ngubhaka isibongwanza bathi ngihambile bathi ngibona bathi ngizenzile bathi tufaka ukutya kweyini umfana mngana bhuta bhuta imisi abafakazane ngothandlodo bathi thuza ngapi but is there any missing screw? Everything is stuck. You know what I mean? What did you bag? Is there any missing screw? Is there any missing screw in your head? We have on it. Is there anyone with a negative comment here? No one. All comments are positive. God is kept so laugh because I'm a tennis or going to send Jabu. Young people is kept sad. Now I'm trying to see a Jabu. Ingcingo sekumele kujajwe zivele zangasebenzi ingcingo Njinji mngani wami njinji ake soba ngena ke sokuthi hayi ngikhona bafowami ngikhona njinji mfethu haya fa withdraw lalele unjinji kuKhozi FM Top 20 sengisebenze kangaka kuthi yini le I know you like that. I know you like that. I know you like that. Ukhozi FM Top 20 FM Top 20 Manja Njinji Makwa Where's my jacket? Where's my agent?